Ngiyakhuleka indlunkulu. Ndabezitha. Ngikhuleka emakhosini onke. Avakashele u-anti namhlanje. Lona-ke uNhlanhla wakwaZungu. Ngisuka eMpangeni kwaMadlebe. Ngizobonga nje ku-anti, ngihamba nengoduso yami engiyithole khona la ekhaya. Ngizobonga uthi Mapholoba, umsebenzi wenzawo mkhulu kakhulu. Mhlampe siyisizwe asimnaki ukuthi lo msebenzi wenzawo mkhulu kangakanani. Siyadinga nje sonke ukuthi sifake isandla ukuthi sikwazi ukuthi sikulekelele ukuqhuba lo msebenzi, ngoba kukhona ingxenye enkulu oyidlalayo. Nami ukuze ngikwazi ukuthi ngithole unkosikazi la ngaphansi kwesandla sakho, sibonga nje ukuthi uyakhulisa, uyafundisa. Inhlonipho engiyibonile nganelile yona, yingakho nje ngifike la ngafike ngaxosha imbali leseduze kwami namhlanje eyakhona la endaweni. Ngibe sesibona-ke ukuthi nengoduso yami ukuthi cha, asikuphe isithole ukuze uvuse umuzi wakwaNgcobo. Sikhona-ke isithole ngenxa yesimo se-traffic sihambe sawusishiya ekhaya kwaNgcobo. Siyabonga kakhulu, uqhubeke njalo uyibambe, siyabonga.